We mama. Ba. Ngake ngahamba nensizwa ezala umame, uyasho? Yebo baba. Siyolanda inkomo ehlathini. Yabe sibona isikhumba senyoka. Ehlubile. Awuthi yazi ukuthi inyoka ihluba isikhumba. Yebo. Kufika isikhathi sokuthi uthi ke mfana noma inyoka ingahluba isikhumba kuze kube kangaki iyohlezi inyoka njalo. Ngilalele ngithi hawu mkhulu. Uthi hayi lapha ekhona inhle kabi. Kodwa iyohlezi inyoka njalo. Uthi ke mfana lalela ke. Ithe ekukhuleni kwakho wokwazi uma ubuyisa empilweni yakho abantu abake baba sempilweni yakho base bekuhlubuka baqhela kuwe. Athi kunabantu yothi uma ubabuyisa empilweni yakho yathi ubobaqaphela. Uthi inyoka noma ingahluba isikhumba sayo kangaki ihlezi inyoka ijike. Yebo. Ithi ubaqaphele abantu yobabuyisa empilweni yakho abuye bese beqhelile empilweni yakho. Ngiyabonga mama. Yebo. Amen.